Ya bafowethu, uyayibona le nto uyisola ngayo, ohlezi uyisola ngayo nje, uma kuwukuthi uyisifebe, awukhoni ukubuyeka ubufebe uyabuthanda and uyayisola ngaleyo nto leyo. Ungazisoli ninjalo nonke yini, isiphiwo sakho. Le nto othi wena awukhoni ukuyiyeka iyona nto oyiyo, iyona impela into oyiyo leyo. Nonke ngakini nje, ngakini ninjena kunempi endala bafana esibhekene nayo eyokushintsha le nto othola ukuthi uma kuwukuthi layikhaya siyantshontsha sinesandla, kunzima ukunqamula leyo nto leyo. Ukunqamula leyo nto leyo bafowethu kunzima kakhulu. Iyona mpi esibhekane nayo, ubona abantu behla benyuka sibhekane naleyo nto leyo. Abanye bayizifebe, abanye bayaqalekiswa, abanye bantshontsha, abanye bakhulumela safuthi, abanye bayahlanya nje and uthole ukuthi ifemeli yonke injalo and bayazibona nabo. Cha, ningay'soli ninjalo nje. UNkulunkulu okumele alungise leyo nto leyo ebambisane nani. Njengoba uzibona nje kulungile, shintsha phela. Hheyi niyahlupheka mani, hheyi niyahlupheka, niphila kabuhlungu i-pressure. Shintsha phela. Ubaba wakho wahlukana nonyoko, wayothatha omunye umuntu noma wakho wayothola omunye umuntu, baphinde bahlukana futhi bonke bowu-four. Ayi . Ngisho sebe-include-a abanye abantu bayahlukana. Bafowethu yinakeni leyo nto leyo, ingozi. Uyazi ukuthi kulo mhlaba kunento engapheli ehlala emnkantshweni, into engeke ize iphele, ngeke uze uligeze ithambo ngaphakathi. Ukuzijwayeza wathi umfowethu zijwayeze ukwenza into ezinhle emhlabeni uzophila kahle, ujwayele nje. Wenza into ezinhle emhlabeni everyday, uthathe nje 3 days. Kunento enzima nje yokugeza, yabo ukugeza, uvuka ekuseni ugeze kunzima kakhulu especially ungakujwayela ukuthi vele wena uma uvuka ekuseni awugezi. Kuyaphileka nje, kuphileke nje. Kuthi uma sekumele ugeze kube ngazuthi uyahlushwa, ngathi abantu abasafuni ukukuphakela ngoba manje awugezi, awugezi. Leyo nto leyo isiyahlukumezeka, cha siyakuzwa thina ukuthi uyanuka wena awuzizwa, qaqa ndini. Kumele uzame namhlanje futhi nje kulula kakhulu okokugeza, uma ubona ukuthi akugezeki vuka ekuseni uvale amehlo nje ungene emanzini ngephutha. Kuvele khona lapho nje uvele ufake insipho usule, uphume lapho usuyogcobisa. Uzojwayela in 3 days umzimba wakho uzobe usujwayele. Kanjalo-ke naseqinisweni, ukwenza iqiniso nokulikhuluma bafowethu akufani. Kunomuntu owazi ukukhuluma iqiniso engalenzi nje totally, yabo. So ukuzijwayeza ukwenza izinto kuyakwenza ukhule ekwenzeni izinto, uyayibona leyo nto leyo? Uma kuwukuthi wena unamanga hlezi uxabanisa ifemeli, abantu la khona bayaxabana, zinake phela angithi uyazibona ukuthi wena uxabanisa abantu, iyeke phela leyo nto leyo, isiphukuphuku kanti uyahlanya. Eyi hhayi.